emhlabeni mabe yifamily emshadweni. Amen. Ngiyabingelela nonke bazalwane. Amen. Ngibingelela Inkosi Sonto Baptili. Ngibingelele Ash walapho baba unjani nomama wakhe. Ngibingelele so bonke ubuholo obukhona ngehlalo zabo. Ngibingelele abaholikazi ngehlalo zabo. Ngibingelele omama, ngibingelele intsha egameni lomfelo uJesu. Noma bengasitholanga kahle isihloko kodwa akusenani nginalokho ukuthi lokho engiprepare nami umholo uNkulunkulu. Amen. Angizukuba mude. Ngithanda ukubingelela Nkosi yabo.
Sibonge nje uJehova siphile lo suku la namhlanje. Kumnandi ke ukukhuluma kanje ume uyiqhenya ngoba ukhuluma nabantu vela bakholwa. Amen. Ngoba lenkonzo esikhuluma ngayo inkonzo kaNkulunkulu. Wayiqale Eden, wayiqalela yena ngakhashwanga umuntu. Esemenzile uAdam wabona ukuthi hayi akuphelele, waswathi ngizomenzela umsizo njengaye. Iqale nguye lenkonzo angancediswanga umuntu, wayibona iyinhle. Yes. Kumnandi ke mangabe kungena abantu abakholwayo ngoba bayazi ukuthi uNkulunkulu ufunani ngale nkonzo. Uyabona nje Nkosiyami babutanda mamntana ngimhlazi ngimhlazi le inkonzo yakhe le. Uma ngabe ethi uma ngena kule nkonzo nizoba nyamanye, hayi nicabanga ukuthi ukuba nyamanya ngenizenzele nina ngokwenu. Ngidinga yena azofaka le du ezonenza ukuthi uma nibuka yena ephezulu anibone niyinhle yodwa. Asikho ke lutho. Number 1, nihlangana niqhamuka from different background. Yonke inkonzo yakhe akhona ukuyenza ke leyo. Ngoba uma ngabe yena ekhona ukuthi emunye abe isithathu le incane kuye, nethu uzokhombisa ezweni ukuthi mina engikuhlanganisayo kuyenzeka. Amen. Yithi ke sesophisa ngokuthi simvumele uSathane akuhlukanise. Then sesimenza umqambi naye. Ngizocela nje ungibambele le verse leli. Ngicabanga ukuthi program director wami lizongikhavara kukho konke engabe ngisabahlukanisa. Ngizocela ukunihlanganisa. Ama-duties ngiyawazi kodwa khona lele ngifisa ukuthi linibambe nobabili ngoba la nibamba nobabili konke kuzoba lula. Amen. Sizobuka kwabaseThesalonika bokuqala incwadi isahluko ngesesine. Isihloko uPawulu ubayala kuba bangcweliswe bayeke ubufebe bathandaniswe kwabazalwane. Uqala ku number 3. Ukuba lokhu intando kaNkulunkulu ukungcweliswa kwenu kuba nidede ebufebeni. 4. Kuba ilona lokhu inakwazi ukuhlala nomkakhe ngoba ungcwele nangokuhlonipha. 5. Okungabi ngokushisa kwenkanuko njengabezizwe abangamazi uNkulunkulu. 7. Ukuba uNkulunkulu kasibizelanga amanyala kepha wasibizela ebungcweleni. Umshado kaNkulunkulu uthi asibe ngcwele ngoba yena ungcwele. Yes. Then nale nkonzo yakhe asenze show ukuthi iba ngcwele. Amen. Yabona masikhuluma ngenkanuko umubheka kuMathewu 5 uthi ngizwile bathi ningaphili kodwa usethi uma ubuko wesifazana umkhanuka usuqedile usuphingile uqedile akudingi ukuthi uzofike kuye ufike umshele once umkhanuka umbone ebhekele uthi lo uma ngamthola kubo wami usuyikhethele uNomntana Jesus umkhethile nathi siyavuma phambi kwabo bonke labo fakazi. Angeke ngelinye ilanga uvuka ukuthi sesikhona umuntu noma ukhanuka omunye. Ngibuka uDavid. Ngizokwenzela ama example lapha. Ngibuka uDavid uSamuel lesibili uchapter 11. Lithi kwasekuhla. Uyaphuma esigodlweni saphuma ngaphandle. Umema ngaphandle. Uthi mayethi ngoba uSathane uyakuletha eplate. Hey, akulethe. Ubona umuntu wesifazane ubukekayo udlula bonke. Uyageza. Yavuka inkanuko. Uthi akalandwa lethena. Mayelandwa letha la ulala la.
uma eqeda kagcini lapho usefuna ubulala nendoda yakhe for ukuthi uyasazi isono sokuthi ngilale nomkakhe konke kusuka enkanukweni uzokwenzela bo2 uJosepha u39 uyabona ayikho excuse ukuthi uyona lingcwele kefinyelele uJehova likholekile uma ngabe bakwazi ukukwenza nathi asikwazi ukuhluleka uma sithi thina lo umqulu wethu esiphila ngawo lithi uJosepha Amen. bayamthengisa abafowabo uyafika eGibhithe ungena emzini kaPotifar hayi usebenza kahle nje uJehova unaye yaprospera konke kulomuzi kaPotifar uPotifar azashift ifocus amshiya ukuthi amnakekele konke uthi kodwa ungathinti umngane Amen. thina abantu esifazane zandile ngoba siyavukwa nathi inkalusi ungisize sithandwa sami ungahlazi iyavuka inkanuko kumkaPotifar uthi lala lithi iBhayibheli lento wayenza imihla ngemihla kodwa akamtholanga uJosepha ngoba ubenza sure ukuthi ababi bobabili egumbini basale bodwa ubalekela inkanuko ngoba usayibona ukuthi ifikile ngale langa leli enze sure futhi angithi thina abantu besifazane impela siyakhona futhi nokudlala wethu amakhadi basho ukuthi akubi nasebenzi basala bobabili angabi na witness uthi uyambamba uyafuna ukutshela nkosami umntana inkosi ngoba uyamazi uNkulunkulu akamfuni ungene ehlazweni usali sambatho sakhe ezandleni zomfazi ebona ihlazo lokuthi noma sengenzani uyala uyamvukela uthi ubendlu ibuhlungu inkanuko ngoba ihlukanisa noThixo ihlukanisa nokulunga iqeda ukholo uyabona ukuthi uDavid akenzanga lutho kodwa wagwetshwa ngento azi ukuthi angiyenzanga ngenxa yomuntwana yabona mase ifikile inkanuko qeda injabulo endlini mase ifikile inkanuko baleka ibusiso Jehova akahlale emabibini akahlali lapho khona ukungcola ngoba yena ubheka ukuthi lo mshado wami ungcwele bamntana ungakwenzi nangelodwa ilanga ukuthi uZandile aphume ngaphandle ayofuna ukujabula ngaphandle nangelodwa ilanga aze qala umntanami kuwe inhliziyo kaZandile izoprotectwa uwe baba istate of mind sakhe sizoprotectwa uwe amen injabulo yakhe ilele kuwe kanjalo Zandile ungamkhubekisi ubamntana azagcina aphume layinini injabulo yakhe ikuwe inhliziyo yakhe ikuwe yabona manje uthi leBhayibheli umzimba wakho kaZandile okaZandile wakho nungcwelise Siyabonga kakhulu amazwi siwathole kumama wethu.
Sicela ukuthatha ithuba sibingelele egameni leNkosi. Amen. Ngokuzithoba okukhulu ngicela ukubingelela umphathi wohlelo egameni likaJesu, ubaba wethu Sokhaya, ubaba uBishophi uChilu Ashi, siyabingelela kakhulu kubaba uMathunjwa engekho, siyabingelela ubuholi bonke obukhona ngaphakathi, siyabingelela abaholi abafowethu bonke neyintombi kwelihle igama, siyabingelela bomama egameni likaJesu ngokukhethekile osingabo, siyabingelela amakhosi, izibongo zonke ezithintekayo siyabingelela kakhulu. Sizoshokela amazwi athi uNkulunkulu anenze kahle, uNkulunkulu anenze kahle emgananweni wenu. Nami ngingomncinyana nje ngibonga ithuba lokuba lapha lingayizivele empilweni nami. Ngiyayisaba lento yokukhuluma emshadweni ngoba ngiqonda kahle ukuthi inazo zonke lezi zinto ezikhona, ukuma kanje ukhulume ngabantu baya kulento kaNkulunkulu nebandla, ngoba umshado bhuti wami umganano uyinto kaKristu nobandla. Uma uBishop uqedile ngendlela asho ngayo, niyibambe lapho bantwana basekhaya. Siyazi ukuthi nikhulele enkosini, ayikho enye into eniyaziyo ngaphandle kwalento kaKristu nebandla. Nasuka kuyo nizonhlanhlatha endleleni. Isihloko sami sithi ukuganana makuhlonishwe yibo bonke. Sifisa ukuveza lento eqeda ukuvezwa umawela yokuthi impela abantu abaganene uma bebabili futhi banama duties bobabili. Akuyona into yomuntu oyedwa ukuthi bahlalisane emgananweni. Yingakho kunesihlokwana esithi ukuganana makuhlonishwe yibo bonke. Kuphinde kube nalese sithi ukuhlalisana kwabaganeleyo, ngoba abantu abaganeleyo kahle kahle bayahlalisana emgananweni. Bakumhlali siyabingelela mkhulu nebandla lonke likaKristu. Nayi-ke lento ngicela ukufunda kanjeni. Point number 1 bhuti wami, abasefesu bathi thukuthelana. Uyazwa bhuti wami, ngoba namhlanje kunezinto eziningi ezenza ukuthi abantu bahlale emganweni bathukuthela usuku nosuku. Kodwa ke thukuthelani, bese ithi lento khoma, bese ithi ke ilanga lingashoni nisathukuthela. Ningaze nona ngoba kukhona ukona okuningi okwenziwa nje ukuthukuthela kwabantu abavuka kusasa beyisole ngakho emgananweni. Ngoba lento ibamba ekutheni njoba nibabili kumele nihlalisane emgananweni wenu, ningafeki, ningayenzi omunye umshado wabanye abantu kini. Ngoba lento bazalwane yokukopela yokufuna ukuthi uzoganwa uganwe umgano omunye umuntu iyawulimaza wakho umshado, ngoba uNkulunkulu akakwabelanga kanjalo. Ukwabela noluhlobo lomganano akwabele lona. Kodwa ke musukuthatha umshado kabhuti wakho, yingakho indaba yomganano kuyinto kaKristu nebandla. Akekho uArchbishop omele ukope kuyo umganano, akekho nomfundisi omele ukope kuyo into yomganano, kodwa uyedwa umuntu okumele sonke sifuze yena. Yingakho izwi kaNkulunkulu lithi amadoda mfoka baba afanele ukuthi athande omkawo njengalokhu uKristu alithanda, njengoba umalume athanda umalume, kodwa indoda ithanda umkayo njengalokhu uKristu athanda ibandla. Hayi ngoba umngane wakhe ehlala erumini nomkakhe ethanda umkakhe, kodwa ke umthanda njengalokhu uKristu athi angeke ugeje umkakho uzowuthathela kuKristu umendo wakho, kodwa wawuthathela kithi. Mina ngimi lapha nje ngisihluluki sikaNtsondo, yiwa ngithe ngiyabonga kuba lapha ngoba ngiyazazi ukuthi ngiyahluleka, ngoba lento yomganana akusinto elula webazalwane. Kodwa ke sisizwa uNkulunkulu bhuti ukuthi siqhubeke kuze kube lapha, ngoba iyinto kaKristu. iBhayibheli lithi inkulu imfihlakalo bhuti wami yokumkhonza uNkulunkulu, kodwa lento eyenu nobabili lithi kuleli lizwi kwe thukuthelani ningoni, bese lithi khoma, bese lithi ilanga malingashoni nenzeni nisathukuthela. Uma mkhulu umonakalo odalwa intukuthelo, omunye ilanga limshonela ngo1 emini lishona ilanga
uzothola ubaba usasemncane kangaka kodwa ilanga ushonelwe yini ashonelwe ilanga bhuti wami enonkosikazi omuhle kangaka ngoba indoda ethukuthelayo ishonelwa ilanga lingakashoni ilanga lomhlaba wonke kodwa yona nje ishona lo umhlaba yingakho iBhayibheli liyakuveza izikaNkulunkulu lithi kukhona ukuthukuthela manje uthukuthele kodwa ungoni bhuti ukona lokho ukuthi ke uvaleke mina amehlo ungaboni yingakho izikaNkulunkulu lithi indoda iyinhloko yomuzi wayo ubaba uNtanda zikhona izinto ezilapha enhloko akumele ukuthi indoda ibe nazo ungabi namehlo okubona ungaboni ni bazalwane indoda enamehlo amehlo angaboni inkinga nasemzini wayo ngoba khona izinto angeke uyibone uyosubonela amanye amadoda kwakho ungaboni ngenxa yokuthi uzoba indoda ehleli kwakho ube indoda enamehlo kodwa yenzeni ingaboni le ndoda angeke usaba inhloko kwakho uma ugula lapha emehlweni uma ugula enhloko inhloko yakho yonke mayiphile bhuti usazalwa ibanje iphunga kumkakhe endlini yakho angithi indoda inekhubazekile amakhala yizwa kwezikamoya kuyanuka phuhla endlini kwayo indoda lapha kukhona ukukhubaza ungakhubezeke enhloko yiba indoda ephelele enhloko ebonayo enamakhala enomlomo buthi wamenezindlebe ezwayo ngoba awukwazi ukuhlala nomkakhe ungamuzwa webazalwane indoda engafuni nje ukulalela umkayo ngamaningagane angithi kuyahlala iswana kwabaganineyo hayi ukuthi wena uzoba uzwi lwakho kwakho ukuthi ucithulingane nami kusho ukuthi manje ube uzwi lwakho kwakho kodwa ninekani indlebe nomkakho ngoba nihlalisene lapha niganenene asiyophela oganwayo lapha kodwa nikanene nobani nomkakho yingakho ke sithi ke manje uyiqaphele lezi zinto akusizo zomkakho kuphela kodwa ezenu nobabili njengamaKristu ukuthi hambane emgananweni nisiqaphele nakho ngicela ukufunda ngibuyele emuva incwadi yamaHebheru ka13 uverses 4 noverse 5 uverse 4 wakhona uthi ukuganana makuhlonishwe yibo bonke bhuti umbhede hey leli humusha ngilifundayo lika 2020 akusile lelidala lelika 2020 lithi umbhede mawungangcoliswa ngokuba uNkulunkulu uyakuzahlulela izifebe neziphingi unumber 5 uthi maninga phili ngokuthanda imali yaneliswani ngeni nakho ngokuba yena ushilo wathi angisoze ngakulahla futhi angisoze ngakushiya butwana umama uqeda ukisho lento ukuthi kusukela ngalela la ngulobola umbhede wakho kwakulo webazalwane kukhulunywa kanjena kunjena nje nakwakho umshado ngenzeka ukuthi wuka ngazange wawuhlonipha umganano wakho and lokulimala okwenza manje emgananeni wakho kuyokushaya uzuguge uzubuyele ethuneni umshado wakho uqhuga uma uthi yalandela uthi lo monakala wenzeka nini bathola ukuthi wenzeka kadeni lezi zinto zenza namhlanje webhutwana zokubamba uno 8 years uno 6 years sekumele uphile kamnandi unethezeke wakho zivuke lezo zenza nini namhlanje uma indoda ingakuhloniphi ukuganana kwayo namhlanje ihamba idubulisa wethu yonke nezulonke lento zokubamba emshado wakho ngabi mnandi uqala nje ungena unyaka wokuqala emshadweni zivele lezi zinto ukuthi bekungumadubula walapha esowethu yakwazi ukuthi ungithandaze angazi mawumthandazo wala bathandazi baku TikTok yakwazi ukuthi umthandaze uNkulunkulu akusize futhi wakho uhambe ngobuqotho uhloniphe umganano wakho Yesu kaNkulunkulu ungakwenza ukuthi ungcolise umngakho ungawungcolisi umbhede wakho futhi ungavumi ukulala embhedeni ongcolileyo uyindoda ulakho ukhomba uthi wangcola la kanti ungcoliswe uwe umbhede nawe futhi dadewethu umbhede wakho lo uma noma ngabe ujulukile ufana nami kodwa kumele ubhuqabhuqa kulo mbhede awukho omunye umbhede omele ube nawo ngaphandle kwalona ngoba kumele nihloniphe lento yomganano ngamagama uma kungenzanga njalo nohlala nje emshadweni ungekho mnandi
Senihlalele ukuthi hayi esontweni saqeda ukushada nje bathi sengiphethe abathandazi. Khona phela isonto enokhololo nje abathandazi awu. Uthi kusasa naku usovela emgqomeni kaDustBin nalokhololo abathandazi naku. Emgqomeni kaDustBin. Kubuzakala uthola kwenza njani ngoba siyazi ukuthi usoma DustBin lo. Bathi bathi wayo wabathandazi lokho. Malinguye lapho futhi siyakuthanda ukukhulela phambi kwenu. uNkulunkulu akwenze kahle ukuganana makuhlonishwe yibo bonke. Umbhede elinye ihumusho lithi ungabi nasisihla. Nanto enye enjalo lithi la izwi ngoba uNkulunkulu uyazehlulela ini wabazalwane izifebe neziphingi. Ungafuni ukuba isifebe umncane uqala umncane kangaka. Cabanga ngeguga nini uqala uba ngaka kuba isiphingi. Yabazalwane izwi laNkulunkulu alikhohlwa. Noma ngathi saku30 years uphinde futhi lalakho ushilo ukuthi wena wagana ulahliweyo. Ngiyamazi lo dodakazi ukuthi akasiyimfe. Nayazi imfe ngikhulela le emakhaya. Ihlafuna imfe maphela ushukela. And uma ilahla lo ilahla imfe akabheki nokuthi uyikhafulela ba. Uyilahlile imfe. Futhi uNkulunkulu akwenza kahle simfisana okusho emshadweni wenu usebenzisa uNkulunkulu amandla. Nebandla lonke nobuholi bonke kunenhlanhla lokuthi buhambe nani endleleni ukuze kube lapha egameni kaJesu. Amen. Ukhethekile nalezi amanye uNkulunkulu anenze kahle ngiyabinga kubandla lonke likhona elidelile kulesikhathi esinzima kangaka ninaso kodwa sibonga uNkulunkulu emuhle lo okhulumayo kuMabheka wakwaNtana eSnake Park okhonza ebandleni lase-religious ungumntwana kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Amen. Manje lapha sisenkonzweni yokuzosiza uNdodana. Zothi indodana nabo indodakazi uNkulunkulu muhle. uNkulunkulu uyathanda futhi afunayo yini ufuna njalo nje imfanisisekeni umuse kuyena yedwa uzinto zonke ke yena akukho angakulapha empilweni yomuntu. Sebexoxa kakhulu bathi nendlala uyayiqeda uThixo ngoba nisuke libambele uthi baba yilokho esinakho ngalesi sikhathi nineliswe. Haleluya bathandekayo. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu manqa uNdodana enze kahle kangaka namhlanje. Haleluya. Haleluya. Amen. Sibonga uNdodana kusho ukuthi lapha ngemuva ngizwakala sibonga uNdodana mayenze kahle kangaka namhlanje. Wazoyimisa le ntombazana ukuthi ngempela uNkulunkulu mina ngifuna ukuyaphambili. Ngifuna kube khona nabazoba khona abazofungisa bangizothi mangifunga ifungo zami babe khona bathi sasikhona emthembisa. Haleluya. Amen. Siyazi ukuthi uzoshada mfana kube kuhle. Sicela uNkulunkulu akusize nje endleleni ngoba wona sitetela emhlanje wahamba nawo mama wakhe impilo yakhe yonke ehamba ngenyawo impilo yanamhlanje siguqukile. Thina basihamba ngenyawo siyofika kude ngenyawo siyesiguqweni sizophinde sibuye kanjalo. Intando semhlanje umhlanje senezinto ezilula sayibona imoto seziningi nama Uber akhona ukuthi ungaphezi kuye enkosini njalo noma izimo zinjani uNkulunkulu kuyathokozwa futhi uNkulunkulu uqeda yonke inhlupheko. Utshela abantu abandlule ekuhluphekeni uNkulunkulu wabasiza namhlanje basasekhona. Haleluya. Ngiyafuna nje ukuthi nje intombazana yami enhle usaveza ubuhle uthi amakoti wamuhle esafika. Ngicela kungabi njalo kuwe ngoba sesikwazi iminyakana. Sicela uNkulunkulu nje aqinise endleleni. Umqinise umnyeni wakho ungamkhwelezeli. Ngoba abomama abanabo baba abathandazi banesikhwele. Usefisiwe la umiswe umuntu azoqoqa usizi lakhe akakwazi ukuzekhaya ngoba kanhlanda abantu bagcwele. Kodwa yena akakwazi ukuza uba sethi uyamvimba bakuchiba kavuni. Kodwa isimo salenkosikazi uzosizwa isikhalo athi hayi mama uthini. Hayi umama uyamama nje ubanjiwe ubanje ukuthi umama uyakhala. Uyaphuma umama uthi story ufuna tamatisi uyambona umile lapha. Leyo mama ubikusizi kuye ngoba endlini baningi akakwazi ukuzothulula ufuna usizo. Hayi usajikile manje umama uyangena akasangeneka akasabhekeki usethukuthela. Ngicela ukuthi mama ungathukutheli umthande imeni umthanda umazi umyeni wakho ukuthi ngimgane njani Nkosi
ngicela umbiyele ngicela ukutshela into engayenza ngicela untanda wami ngoba bengimthanda ngithi Nkosi ngicela umbiyele angambona omunye umuntu esifazane ongaba inkosikazi kuyo ngoba mina ngikhona kodwa ngingabhokile ngisiphele ngayi ngicelela uNkulunkulu ukuthi angaboni omunye umuntu nami futhi ngamboni. Haleluya. Sibonga uNkulunkulu ke intweni asipha zona ezingaka zokuhamba endleleni kaNkulunkulu. Sihambe endleleni ungasoleki. Ungayikhombi indlela ukuthi hayi nyewesibeti kanti uyazi ukuthi uyapi. Nali ibhadi livela endleleni yakho yobumnyama usuthe uyapi. Sekukhona oqhamukayo. Suyalandwa le ubaba noma kubikwa lambiko uthe kukhona ingozi ngaphakathi kwabanye. Angithi umkakho uthe uye Westgate. Akabhekile ngapha edolobheni laseGoli. Haleluya. Manje lezo zinto lezo sidinga ukuthi zichozwe yonke into oyenzayo. Ukhulumile ulady ongale. Konke okwenzayo sisi. Uthulule kunyina khona inhlonipho. Umazise ngoba izwe engcolisa asinathando kodwa thina sithi nothando. Haleluya. Umazise indlela zakho ithathayo. Umazise umqondo okuwo ukuthi wena ucabangani yinto engalungisa la ekhaya. Haleluya. Ngithanda nje lamazwi ubhuti wami ngizocela ukuthi angifundele wona ezaga u14 ngapha amen. Osifazana ohlakaniphileyo uyawakha indlu yakhe epho isibulo yayidiliza ngezandla zakhe. 2 ohamba ngobuqotho uyamesaba uJehova epho phambanisa indlela zakhe uyamdelela. Uzwile nemeda ya uNkulunkulu ukuthi indlela zakho ungayiphambanisi uhambe ngobuqotho futhi umuntu othanda umuzi wakho wenzela ngayo yonke indlela ukuthi akube kuhle noma ngakuyabheka ikhona into enziwa bomama uthi babemile la ikhuluma esahle phethe uhlelo nangendlela uthunywe ngakhona uNkulunkulu usashintshile umama uthi amimzweni kulunaqalile kulunaqalile intande ekhuluma. Haleluya. Sisho kanjalo mama uyaqhuba unomoya engcwele omqhubayo ukuthi akahambe kanjani endleleni. Manje ngicela ukuthi nje nawe endleleni unike indawo yakhe. Ngiyacela mntanami umazise umkakho siyathanda nokungonywa asesibahle uncomo uthangwa muhle mkami awuphenduke. Haleluya. Kukhona intokozo ngoba yilo muntu osekufanele kuncome asho kuhle bakho uma ungelungisile kahle azokulungisa. Haleluya. Ngicela ukuthi umthandeke magogo njengoba umlethe kithi wathi lo inkosikazi wakho sicela wena umfukamele umlwele ezintweni ezimbi eqhamukayo ummele ngoba umkakho uze ngawe. Haleluya. Liyasho ukuthiwa mamazala benzi kahle ngifisa ukusho nje ukuthi thina kanjani hayi senza kahle. Haleluya. Ufuna ukusho nje ukuthi nomama bethu sibatholile ngenhlanhla kaNkulunkulu ngoba ikhaya elikholwayo sitho lokufudumala. Ngicabanga ukuthi intwana msizokufudumeza awuzokugodola inkosi bosise amen. Siyabonga kakhulu ku-Lady Bishop Ntanda. Amen bazalwane. Sizoqhubeka nje nohlelo siye kuPastor Ngwena the General Church of Christian in Zion.
Ngibingelele bandla. uNkulunkulu azithengela lona ngegazi elinqabile. Ngibingelele umakoti wewundlu. uNkulunkulu amfuna ehlobile ngenasici. Elithi izwi kaNkulunkulu umfune enindiwe. Enindile ingubo zakhe egazini lewundlu.
ukuze abonakale kusimakade engenasimo uma uzongena emshadweni. Haleluya. Ngokukhulu kuyithoba ngenxa yesikhathi ngibingelele i-leadership yonke. Ngiyathoba kini bagcotshwa bakaNkulunkulu, kakhulukazi nabafowethu abodadewethu omama bami, ikakhulukazi omama besililo, omakoti abadala abazofundisa abomakoti abasha ukuthi kuhlalwa kanjani emshadweni. Ngiyathoba Makoso, ngiyathoba ma uNkulunkulu anibusise ubaba uNgwenya lo omthandayo uNkulunkulu futhi osindisiwe la eZiyoni. Haleluya. Ngoba kumele sihlole nalensindiso yethu noma sila, ngoba namhlanje ihamba ichaphazeleke, hambe kuze kunindeke kabuhlungu igama likaZiyoni, kanti kahle kahle yaqala eZiyoni. Kodwa uma ngabe thina sizoyingcolisa phakathi eZiyoni kuzothukeka usimakade. Bazalwane, ngenxa yesikhathi Ncwadi yamaHubo isihloko enginikwe sona la, managing the kids in the marriage. Ngicela ungifundele 127 Ncwadi yamaHubo verse number 3 to 5. Isihloko zonke izibusiso zivela kuJehova. Number 3. Beka abantwana bayifa elivela kuJehova, isithelo sesisu esingumvuzo. 4. Njengemcibisholo esandleni seqhawe, banjalo abantwana bobusha. 5. Busisiwe indoda emgodla wayo ugcwele bona, abayikujabha lapho bekhuluma nezitha zabo esangweni. Uyamathola bakhe yena bahole endlini, uyamathala uNkulunkulu wethu abalizwayo bayasindiswa. uNkulunkulu wethu ongcwele nanqobi yakho imile, abasicela ukulalela wena ukhuluma manje ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Lalelani ke bazalwane, ngizoxoxa nalabafowethu abangenayo. Okokuqala ngiyambuka mina uElkhana elithi iBhayibheli wayenamakhosikazi amabili, uPhenina noHana. Kodwa kahle kahle malizothi izwi kaNkulunkulu njalo babe nenkonzo yokukhuphukela eShilo. Sizwana bazalwane, my leader, nibe meaning ama-product wasemshadweni abiza ukuthi indoda noma nomkayo bakhuphukele eShilo ukuze uNkulunkulu azomanifest emshadweni wabo ngendlela ethandwa uNkulunkulu. Akazi ukumanifest uNkulunkulu ngendlela yento oyibone kumakhelwane, noma mhlambe ngendlela yempilo yezwe, ngoba wena ungumntwana kaNkulunkulu. It doesn't matter ukuthi nikhuphukele eShilo niphetheni. Sisona indoda nginayo, injabulo ngishekhaya nginayo, sengishekhaya because umvuzo walokho i-example eyi-evident naba abantwana. Kodwa uHana wayazi ukuthi ngisho ngingenalutho, ngoba kahle kahle kwakumele kufezeke i-purpose kababa uNkulunkulu uma ezovala
uma zovala isibusiso sikaHana avale kungenzeki lutho thuli ngazathi uNkulunkulu akayizwa nemkhuleko kaHana kodwa kahle kahle wathi nami ngiyaya eShilo ukuthi umkhulu uzuthini ukuthi uhleba ngami uthini ukuthi mhlambe bekakhona ongcono ngingakangena emshadweni owayezalela ubaba abantwana kodwa mina nakanjani ngiyaya kuphi eShilo ngiyayiwe eShilo umama ophapheme ongaphaphanga ophapheme ongenza kanjani ongaphaphanga akafika bangumsindo naseShilo meaning nala iShilo lakho mama wami akubizi ukuthi kufanele kucace ukuthi sekungene mina manje noma mhlambe babona ukuthi ngisho nalaba bebamdonsa donsa noma nalaba bebafone ebusuku befuna ukuthi kuyiwele nale manje sekhale sami isicathulo kodwa yakhe inkonzo uzofika eShilo kuyahlalwa thululele kusimakadena yena lalela ke mntakababa uthi uDavid la encwadini yamaHubo uthi bheka abantwana abayifa abantwana bayini bayifa elivela kusimakade akubiza ukuthi mabe yifa lalela ngane yakwethu bekumele wazi ukuthi ngisho noma mhlambe kuhambeni kobunsizwa bukaBaba kwenzeke ngezikhathi zobunsizwa kwenzekile amaphutha endleleni kwenzekile mhlambe ivangeli lakubamba kanti mhlambe likuthola vele ushayekile zikhona izinto ezingamasikazi ukuthi izwe lonke vele liyakwazi ukuthi cha ukhona nangapha hayi cha nasezolo ukhona mhlambe nasePhiru ukhona nakuphi ukhona kodwa kahle manje siyakhumbula ukuthi lithi iBhayibheli umuntu asekuKristu Jesu phenduka besidalwe sisa ngoba okwakudala kwenzenjani kudlulile kwavela yini okusha meaning mase sifike emshadweni sekufuneka manje kucaca ukuthi emshadweni kuyatholakala yini ibusiso kodwa kahle azizi ukutholakala ngenxa kaDokotela ake ngiphinde ungahamba igynecologist ungahamba imen's clinic kodwa uNkulunkulu mayisathi ngisavalile lapho bekubiza ukuthi wena hlala lalela hlala angazanciphi ubaba angazi ubaba yofuna ngaphandle angazi ubaba abone kahle ukuthi hayi khona yayi bakithi la ekhaya kunzima kodwa kahle bekubiza ukuthi inkonzo khuphukelana eShilo lapho manifika eShilo that is the only thing engayenza ngena ku one on one in a silence prayer in a silence uthululele konke ukuthi inkosi ngingowesifazane ongatholi bantwana lalela kunenzeka ukuthi ufike emshadweni wakho abakuthandi nala ugane khona noma mhlambe sebakubeka izici abanye bazokukhumbuza ukuthi awu emzamo ingazathi mhlambe bekangcono lo kodwa wena uyayazi inkonzo obizwele yona yokuhlala one sengizogcina abazalwane malithi iBhayibheli awu njengomcibisho lesandleni seqhawe banjalo abantwana bobusha ingithanda la mayigcina ku5 ibusisiwe indoda emgodla wayo igcwele bona ibusisiwe indoda emgodla wayo igcwele bona soke thina inkinga sine agenda yethu siyaphikisana neinqumo noma necebo likaSimakade mangicabanga la ngaphandle kunobaba abahleli bayafuna ukuthi nabo uNkulunkulu ababusise kunomama emshadweni bayafisa ukuthi uNkulunkulu ababusise abanye bazalwane bazebasho bathi mina kakhulukazi mangithole one nje kuphela kulungile awuzungitshela baba ngoba kahle ipain iziwa ngimi noma mhlawumbe ibisi liyadura noma mhlawumbe amanapkana ayabiza kahle uNkulunkulu akazi ukukunika umthwalo ongaphezulu kwamahlombe akho soke-ke nayi impendulo sengihlala phansi bazalwane lithi iBhayibheli sobatholile encwadini yeZaga ku22 verse 6 lithi iBhayibheli
khulisa umntwana ngendlela azothi sekhulile angasuki kube indlela ekungeyakhe azothi sekhulile angasuki. Manje ngifuna ukuthi mntaka baba umama udingi kakhulu izwi lakho njengobaba oyinhloko ekhaya kubantwana, noma ngabe mhlambe uza nabo noma ngabe wena usenabo senihlangene seninabo bonke ngisho nabakhona emshadweni, kodwa kahle kahle iphimbo elizothulisa, iphimbo elizoyala, iphimbo elizosho ukuthi la kwamagoso lahlela izwi likaSimakade kuphela elidliwayo. Amen. Iyalo zonke zivela kuSimakade. Only i-authority ne-responsibility yakho kuzoba yizwe elizosupport umama, ngoba ekugcineni bayabathuka labo mama ukuthi lo mama omusha efikile since nje efikile, ingazathi uyabandlulula, ingazathi uyakhetha, yelo mama akasithandi, yelo mama ini akasenzeli konke ngokufana. At the end of the day bese uyahlukumezeka umshado wabo ngenxa yokuthi vele angithi kahlehle bakhona abanye othisha, bakhona abanye ababhekile bazofika nama-false statement bazothi hayi khona amagoso, eyi lo mama lo akabathandi abantwana bakho. Hey bakithi ngihlushwa isikhathi manje nje iyahlupha lento, ngoba angithi mina ngifike vele bangakabikho bonke abazalwane, kodwa utholti mina mase ngifikile isikhathi nanoma uNkulunkulu ezokhuluma ngifikile la ngahlala imoto bezimbili, ngoba why understand ukuthi sizokwenzani la, siyazwana bazalwane, kodwa ke akusena hlonipha isikhathi. Haleluya. Unyawo lwami lushile, unyawo lwami lushile, kena kafumana. Unyawo lwami lushelele, unyawo lwami lushile. Amen bazalwane. Thole iphone Samsung A54 parking lot, ngicela ayilethe la phambili noma atshele abanye abangaphandle. Amen bazalwane. Sizongena ku item number 5, i-cohabitation in marriage, esizoyenzela u-presiding Bishop Buthelezi amanxusa kaJehova. Amen. Jesus.
Ukuthula manje bazalwane. Ukuthule bandle. Amen. Ngiyabingelela nami ke entambamina namhlanje. Sibonga nje ithuba. Akukhulumeki makhona abakhulumayo. Akukhulumeki makhona abakhulumayo. Siyabonga nje kakhulu bazalwane, ngibonga nje ithuba engiphiwa lona. Ngiyambonga nje kakhulu ngibingelela ubuholi bonke ubuholi mbumeleni, ubaba wekhaya isize kuye, ubaba wethu Chili, nabomama siyabingelela, ngiyathoba nasebandleni kakhulu nakubazalwane bonke. Amen. Ngibonga nje ithuba mfowethu ubonile ukuthi ngibe khona, ngoba kuyasiza ukuthi nokubizile umbongo, ngoba kusho ukuthi kwethembile emazweni ozowabeka, ngoba ngeke ukhulume ukufunwa nguye okokuqala. Ngeke ngathi kuye emalangeni ndoda amadoda into yokusiza uhlalile nalo sisi isikhathi eside, sinibona nihamba nonke, kodwa kuyokusiza ukuthi ubambelele emazweni kaNkulunkulu, ngoba umshado awuveli esibongweni, umshado uvela kubaba uNkulunkulu. Amen. Uke kwenzeke ngesinye isikhathi uthola ukuthi ubaba wakho nomama wakho abashadanga, kuze kiwe umprofiti athi fanele uqale ushadise qala ubaba nomama, and labo bantu uyabona ukuthi nathi baprofiti babuchili ike ibuye inambari isigeje kuthiwe umoya ake uyoshadisa qala ubani umama wakho nobaba wakho. Laba bantu laba bobabili sebesemathuneni, and laba bantu azange bathola ithuba lokuthi bashade, ngoba number 1 isibusiso lesi somshado besingekho kuwo. Iba ingozi le bazalwane ushadise abantu abangazange bona bobabili bavume ukushada. Kwamina emshadweni bake basho bathi awukwazi ukushada kuqala ubaba wakho nomama wakho bengashadanga. Ngathi number 1 angazi nilana laba beshelana khona, angazi nalaba behlala khona, so angikwazi ukuthatha amacala ami abo, ngoba lokhu kungokaNkulunkulu. Amen. Kodwa ke nakho la ngifuna ukuya kukho kuwe mfowethu ukuthi sebephumile abosisi, ukuthi ke kuyabiza ukuthi babuchili ngelinye ilanga kuhlalwe nabafowethu abangena manje emshadweni, kuyiwe nje kwezenhlalakahle. Sike sime nasemavesini, ngoba babunkosi ashiwa amavesi from kubo baba umdlalo sebesitshela lokhu nalokhu, kodwa uthi mawuthi uyahamba uyabheka umonakalo ukhona kuhanjwa. Ngithi amavesi wrong, kodwa ngithi manje kuyabiza ukuthi bo baba abantu ake sibabiza abafowethu ukuthi babuye kuhlalwe phansi nabo, ukuthi ke njengoba ungena la ungena kuliphi ibaba. Amen. Umthandazi uzothi uhamba ngendlela kubonakala ezinye izinto, ngoba utshelwanga ukuthi lana kuhlalwa kanjani emshadweni. Amen. Ayikho into ehlupha esontweni njengabantu makuthiwa kunomthandazi. Umthandazi angakhulekela bonke labo mama, kodwa make ngakhulekelanga lwana kuba khona bathi kahle lona umzondane. Elokuqala lelo mfethu. Elesibili, hlala nomngakho ngokuzethemba wena qala, ukuthi lokhu okwenzayo ngempela uyakuqonda. Abuye nomngakho ukuthi akasekho naye uphumile, angithi akasekho emhlabeni, ungagcina usukhala ukuthi awukanjani. Hlala nonkosikazi wakho ngokwethembana mina nobabili. Mningi umonakalo esiubonayo wenzakalayo, futhi ke mina ngilo mzalwane ngiyayithi angikwazi ukujaja umuntu. Hayi bazalwane, ubaba umdlalo wake wathi njengoba sila kukhona ophingayo, kukhona otshontshayo, kukhona owenza zonke lezi zinto yizono, ama-branch ani labazalwane ezono. Kodwa omunye ubheka lo, what about esakho isono? Yazi ukubheke lapha babuchili kukhona umuntu osebenza emoshari, lo muntu osebenza emoshari angithi ujwayele ukutshontsha. Lo muntu osebenza emoshari ujayele ukwenzani? Ukutshontsha. Uma mase kushoniwe kukhona ayithi imali ayisangeni, ujwayele lento, uzoza kumuntu uza nomntwana stillborn, awufuna idula sikhona engiphela. Angithi nawe awuqondi uyothatha
lo muntu wenziwe njani bazalwane? Asimnaki nokumnaka. Lona ohlebayo esontweni kwenzakalani ngaye? Lona phambanisa abazalwane bebonke esontweni kwenzakalani ngaye? Mhlawumbe ungena nje mfethu uyilo muntu lophambanisa abantu esontweni. Mhlawumbe nomkakhe akathule esontweni. Kodwa izinto efanele ukuthi kuye sebeshila abaholi ngamavesi bashila ngagceki ngikuwo ngumholi olilalelayo izwi ngumholi olithandayo izwi kodwa kuyabiza ukuthi bafethu abangaka futhi njengoba ungumthandazi kudingeka ukuthi kuke kuhlalwe nje phansi makoso kuyadinga ukuthi ngeke nimthathe njengondodana wenu nithi mfana kithi la kuhlalwa kanje kuhanjwa kanje awuhambi kukhona umprofiti njalo usesiguqweni noma ngeke esiguqweni hayi noma ngeke esiguqweni usesiguqweni hayi njengoba ngiyanibona nomama wakho nenza into efanayo vele kusho ukuthi natholana esiguqweni ende kuyabiza ukuthi babatholana esiguqweni mama bakehlupha abantu abatholana esiguqweni ngoba ubumnandi bomshado ababazi into edume ekhanda isiguqo nase ngiyabona ukuthi bayadressa bobabili la kusho ukuthi nasekhaya kuyadresswa kodwa uma kuzodresswa kunonkulunkulu phakathi uma kuzodresswa nomfowethu untanda lethembana nomngakho uthi noma uphuma angifuni ngisho kwami mina mangihamba baba umtshali ngiyasho mama ngisayisiguqweni uyazi ngempela ngiyephi ngiyabuya ngesikhathi amen ngoba ngiyazi ukuthi ke ungethembile into yokwenza ukuthi uhlale kamnandi emshadweni ukwethemba umkakho noma ngabe ehamba kuphi ungezwe abantu bathi umkakho simbone ehamba nenye indoda engaka enye isincane thina sikwazi ungaka yona incane ingaka kwakahlehle kwenzakalani usho ukuthi nyamazi ukuthi ngoba umzalwane ongathembeki mabengakathembani bona mama bishop endlini kuyize lokho ungashada ngeviki elizayo sobe sithola amanye amacala ukuthi laba bantu laba kwenzakale lokho nalokho bese kuba lapha ke ngiyagcina bhuti wami nani into eyokusiza futhi bhuti ukuhlonipha singaba namavesi wonke kodwa masingakabi singanakho ukuhlonipha yabo mina bobaba laba bochile ngibahlonipha ngendlela emangazayo bayahlupha abaprofiti bamanje njengoba sikanje omunye ushaya induku athi ngifuna ukumbamba babuchile namhlanje ngomoya ngifuna ukusho ukuthi hayi ngoba kusho ubani uNkulunkulu ufuna ukuchaza izwe lonke leli ukuthi hayi ngambamba babuchile ande ubone ukuthi lompe ekhaya wenzani njengoba ufuna ukubamba abaprofiti abadala ekhaya omunye akondli indlala yona omunye akondli baba yabona mayokondla umkakho uyombona umkakho ukuthi uyokuthanda kangaka yothi noma ngibeza abantu bathi hayi untanda ukuthi nokuthi ngoba uyazi ukuthi wenzani uyondla kukhona abantu nje abangafuna njengonje angazi nempuphu ukuthi omunye nje nenyama kakaze nje umkakhe fanele makezodla inyama kube mnandi fanele athenge mama wosale inyama sizodla sonke akakwazi nje ukuthenga inyama endlini umama na ukuthi usephumile umama bengifuna ukusho nje nalokho ukuthi intanda umqaphele umama kumtshela ukuthi la ekhaya kuna stock taking wena nakho ke wafika kahle futhi ngama-22 bamba bo-2 akuna stock taking usathane wenze enye into baba ungwenya abo baba baningi abasebenzi usebenza abobani abomama hey hawu mama wenza stock taking njalo nje angithi awusebenzi yena uyasebenza ubala ama-teen staff ukuthi ayingayikho endlini 1 2 3 4 5 uyahamba emsebenzini makebuya uyobala futhi ayi-8 manje bewe-9 ntanda liphe elilodwa hayi bekhona ubabuchile hayi anginendaba naloyo babuchili wakho mina uyabo ukuthi nakubobaba kuthwele nzima ngoba kune-stock taking esenziwayo senziwa nje abomama nabo bengena bebancane bangaka aningenzi i-stock taking ngoba kuyoncipha ukudla kwenu sike sihlale nalo baba asithathe omunye ubaba siyohlala koma-restaurants kunganami sihleli nje singabobaba sibathathu noma sidle kuze kuyoba yilesa kodwa siyazi ukuthi uma sifika endlini kufanele ngikuthole kwami kuhle mama mhloniphe lokhu njengoba lokhu nihloniphene ngenazi ngimthande njengokuthi uyabazi abantu abadala amen yabo lapho nje ekwazeni abantu abadala ngiyakunikeza nje mfethu ngiyakunikeza nje ikhaphu lokuthi ke hlala uhloniphile
uhloniphe nomngakho ungagcini ngokuhlonipha thina kuphela kodwa umngakho yini yona lento le umngakho lo uzoshintsha bona ungakanani uzogcina engangawe uyogcina amafuna ukumhaga uthola ibhandi ufuna ukuthi fasangale ukwazi ukumbamba ngoba akasahageki ngoba angithi uyonja kumnandi angithi ngisho angiye emavesi ngoba ziyashintsha le omunye umuntu akuthole kabe yithusilayo kodwa makuhamba ngendlela angithi unethezekile kusasa uyamlahla ngizohamba kanjani nalo engaka uJesu lithwale uzolandela Evangelist M Ngidi e-DMC. Amen bazalwane.
Amen. Ngiyabingelela ke entambama yanamhlanje uNkulunkulu emuhle. Ngiyabingelela ke baphathi bemfihlakalo zezulu esibukelela kubo. Ngeke ngisaya ngiyibonga kungenze ukukhona engingazazi. Ngizothi nje all protocol observed. Amen. Ngiyabingelela ke kubomama abaphathi ngibingelele nje yonke inhlangano kaThixo ayikhethela yona. Amen. Amen. Ngeke ngibe mudeke bazalwane angisho ngokwesize yami. Ngisho ngokukhuluma. Ngoba ke isihloko enginike sona ngishaye ngaso ngingena nathi. Ngiyahlupha ke ukushadisa umprofeti ngenzeka ukuthi ke iprogram uyenze ngeinombolo. Amen. So engicabanga ukuthi ngingayibuza ke kahle ukuthi ke lesihloko sithini ngabe sikhuluma ngomkipito ngoba uma mangibuka la then ngase sengichazela ukuthi no kusho ukuthi ukuhlalisana emshadweni. Ngazi noma ngirashi mfowethu. Amen. Amen. Yeah. Mfowethu Ntanda angazi nami ngikhethe kanjani mfowethu kodwa ke uNkulunkulu emuhle nami ngelinye ilanga ke wangisiza mfowethu. Mangena kulesinqumo sithathayo ngo2012. Amen. Ngangibona nje mfowethu ngimfishane kodwa uNkulunkulu ngomusa wakhe ngisasekhona kuwo lo mshado. Amen. Amen. Emngeneni kwami ke mfowethu Ntanda ngangena nginazo kodwa ngingena nazo ngizicebile kuNkulunkulu. Into ebalekile ke mfowethu ezokusiza nawe njengoba ke sisenkonzweni yakho yeyiyalo ngizothi mfowethu ake kushade wena qala. Yes. Amen. Amen. Akushade wena qala mfowethu noKristu. Angake ngene kwezikantanda ngoba uma ngizongena kwezikantanda bengizobuza futhi kahle kahle uthatha muphi. Amen. Amen. Ngoba bazalwane kubalulekile ukuthi ke sikhulume entweni esiyaziyo. Ukuze kusasa senze njani singasolakali. Amen. Ukuze kusasa baholi singasolwa nini ukuthi wazi wamnika wadlala ngokholwa. Amen. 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 Nayi ke mfowethu Ntanda umshado ke mfowethu uyawucela kuNkulunkulu. Yebo. Uma sokuqalile mfowethu umshado kuNkulunkulu uya nje kulo mntana abantu already usumkelile kuNkulunkulu. Then ke uNkulunkulu usenze njani mfowethu Ntanda uma uzongena emshadweni wakho uNkulunkulu uyakuthatha ukubeka kuposition. Angazi noma uyangizwa mfowethu. Uma ngawubuka u16 kubahluleli incwadi ejwayelekile mfowethu engizokuxwayisa ukuthi ke izinto ezenzakalayo kodwa qaphela ukuthi mfowethu lo mntaka baba owalingeka noma lo mntaka baba owalala emathangeni engazuthi into kaNkulunkulu ayisabonakali ngoba ungena emshadweni mfowethu kunento oyilandayo kuNkulunkulu. Amen. Edinga ukuthi lento bele uhambe nayo wenze njani uyiprotector ngaso sonke isikhathi. Uma lo mshado uqala kuNkulunkulu automatically uNkulunkulu kunezinto akunika zona ongena nazo emshadweni bese ayakubeka kuposition. Inkinga ke kaSamson bazalwane akona umthetho wakhona ukuthi ke walala emathangeni kodwa inkinga ukuthi mfethu Ntanda wasuka kuposition uNkulunkulu ambeke kuyo. Alright. Amen. Amen. Sasa kungenzeka mfethu sizwe ubiza lo mntana abantu ngamagama kanti la magama lando uwe ngaphandle. Amen. Amen. Uma mfethu Ntanda kuzoyenzakala njengoba umfethu engikwaziyo othanda ukukhuleka neguqo uma ke impilo yakho izoba namajazi weguqo angahlali la ohlala khona kodwa siwabone kuma YouTube kodwa watholakala wardrobe yakho uzoba nenkinga mfethu. Amen. Amen. Uzoba nenkinga mfethu emshadweni wakho. Uma ke ulandela sengibuyela phansi wemsutha for 3 minutes. Uma mfethu uziphi isikhathi akubuke indaba kuGenesis mfethu ku45. Ukuyifunde nje yonke. Ukuyifunde yonke. Bakhulumile mfethu.
bakhulumile ngiyafisa engazi ukuthi ungabamba ngoba umthetho wakhona sizophena elibhitho mfethu la sizophena elibhitho nami kungenzeka ukuthi ngizokukhuthaza wena kanti nami kukhona la ngiphethe elibhitho khona kuvumele ukuphena elibhitho mfethu ungafuni ukubonwa kanti ifinishing ingakayenzeki ngenza ngithini mfethu vuma wenze njani uphena elibhitho nasemshadweni uyavuma uphena elibhitho uKristu ukuze mfethu ifinishing masayibona ngeke usibone wena kodwa kuzosha abantu ukuthi waze waphila untanda wayibonakalisa into kaThixo emshadweni yikho lokho mfethu esikuzele ukuthi kuyahambeka noma inkinga zinjani ngwele wokugcina mfethu uJosepha into yayimxabanisa nje nabafowabo ukuthi nje wayethembekile Ngizwa mfethu wayethembekile uJosepha kuKristu athembekile kubabakhe kodwa nje into encane mfethu ukungaqondi angithi nani ngisazolwa kodwa dinga ukuthi nenze njani nilalelane angithi ngizwa mfethu nayi ke engibuyela ngayo mfethu engibusisa kakhulu ukuthi ke bashilo ukuthi ichobe mfethu kodwa mama untanda akabonakala ukuthi ubaba wekhaya awungabe ubaba ngaphandle mfethu kodwa endlini ungasubaba kodwa yini ezokuyenza ukuthi mfethu wenzeke ukuthembeka kumkakho bashilo mama bathi umama uyangikhulekela umyeni wakhe nayi into engifuna uyibambe mfethu nawe ngifuna uyibambe mama lithi izwe leBhayibheli uJosepha ubaba wakhe uma ke ezobusisa amadodana akhe lithi izwe leBhayibheli kunezingubo owayebanika zona yabona njengoba namhlanje sigcwele mfethu simabala bala khona ufaka ublue khona ufaka ugreen khona unawo futhi mfethu khona bafaka ingwe uyawazi la umajazi kodwa into eyenzakalayo mfethu engifuna uyibambe nawe mama njengoba nisazohamba kulomshado lithi izwe leBhayibheli ubaba kaJosepha uma ke ezonikeza uJosepha akamniki ingubo engazuthi iyafana nabo bonke laba bazalwa noJosepha kodwa umnika ingubo embala yonke Ngizwa ngithini mfethu umnika ingubo embala yonke sengisho mama njengoba ungena emshadweni kukhona ezintsha esisazovuka ngizwa ngithini kodwa ngifuna uthathe le ngubo ezithi noma zivuka bese uyasho ukuthi mina nomyeni wami sayikhuluma lezi zinto ngisho ungena ebandleni usazongena ebandleni laseDikapholi kukhona abazokukhuluma kodwa ngizothi uma ungena ebandleni uma uzizwa khumbula le ngubo eyagqoka uJosepha nawe namhlanje usengayimbatha Amen bazalwane. Amen. I-item elandelayo word on behalf of umndeni wakwaNtanda ucela siphakamiseni ugogo uMargaret Ntanda. Amen.
esekhona amagama kepha leli lihle elikaJesu. Bingelela abaphathi bami abangaziyo nabangangazi, abafowethu nangasebafowethu, amasila sesimoya munye. Unozala-ke lo Mila, inkosana yami le, ngathola sengigugile. Leli kade lishiwa abaphathi base belishilo ukuthi awuzamuki inkomo ngoba akatholi umntwana umakoti, zamuki inkomo ngoba phela mina ngalotsholwa ngalezi zewuboya. So ke mntanami ngiyabonga namhlanje ngikhulisile okudlula lokho engiyiko. Akukho okuningi engizokusho bantwana bakwethu, ngizothi nje mntanami ntamayaba sengihlala hlalile nawe, sengihlala hlalile. Engizokupha kona ngizaga 14 ivese yodwa, owesifazane ohlakaniphileyo. Owani? Owesifazane ohlakaniphileyo. Awu ya mphathi wami bengabona ngithi khona. Ngiyabonga. Uyayakha indlu yakhe. Kepha isiwula uyayidiliza. Ngithi ke mina nangomlomo wakho ngayidiliza. Akukho okuningi engizokusho yaba. Ngibonge nje izizwe zonke ezikhona, ngiyabona ukuthi cha niyayihamba impela le ndima. Ungicelile umphathi wathi hayi uthi nje qabo uma ungasasho okuningi, nomkami la osuka la we religious wathi hayi sisi ungasasho okuningi ngoba uyangazi ngikhuluma kakhulu. Hayi ke bazalwane, uke washo umama esikhonza naye wathi ngiyathukana mangakakubizi ngithi wentombazane, ntombazane usuku ongakenzi kahle. Okay. Fanele ngikubize ngithi wentombazane. So ke since ukhona kwamagosa angikakubizi ngalokho uthi wentombazane. Ngicela nje ukuthi usigade. Amen. Usigcine, usazi. Okubhlungu ukuthi ngithatha insengokazi.
Intsengokazi lesiyithathile. Abaningi badideka mangisho njalo. Intsengakwazi. So ke ziyashintsha izinto engathi ngangcono be abakuba bakhaba umzamo abafuwabo nodadewabo babuya phandle. Ngizothi nje ubathi fahla. Onobuhle bezwe nonono bezwe. Ukuthi namhlanje ziyashintsha izinto. Njengoba benihlale nifuna igathulo kumzamo kuphelile. Njengoba benidokunithi futhi sifuna ukudla kuphelile. Kukhona umama wekhaya manje. Ngisho ama-twins akhe lawo. Agijimela baba sesilambile siqela kodwa. Kuphelile ke namhlanje. Fanele nigijimele kumama. Amen. Umama wekhaya ahlonipheke. Thuba kwamayaba nginizwela ishame Nkosi yami. Siyakhala. Ngaba nivumanga mzukwana silethi phepha. Ngithi namhlanje kuphelile. Ukuthi ngey19 songena ifoni tring ngoba kusasa yi20. Phela yasebenza wami makoti. Une paying slip engaka. Amakanayo i-paying slip. Amen. Owami umntwana kanayo i-paying slip. Hallelujah. Ngiyakubonga kamayaba mntanami. Wagana indoda enebhenji. Engana paying slip inebhenji. Ngena ebhenjini ukuthi titi bese kuba khona imali kodwa wakwazi kumlobola nomntwana abantu. Ngaphandle kokuncediswa. Ngemali yebhenji. Hayi paying slip engaka. Yena ukuthola engaka ngoba phela usebenza kamnandi. Mangithi ngey19 bakwamayaba. Angisayidingi ifone ngey19 ngoba ngey20 uzobe hola. Ukuthi hayi sicela lokho. Sokufuze manje nitshela uNtanda. Nithi ba Ntanda sicela ukuthi noma ngabe kunomsebenzi. Angidingi ukutshelwa kamayaba ukuthi mama ekhaya kunomsebenzi kunetiye or njengoba ngibuye emsebenzini ngizondlula ekhaya cha. Phumile kini sisi. Yebo thina kwaNtanda kunjalo phumile. Uyolandana ekhaya uyofunani manje? Yini oyolanda ekhaya? Nake ekhaya. Ngisho ukuthi ngibhlungu nje ngoba shem nabawu2 kodwa uyedwa nangu khona ke shem malokazana uzosala nawe. Zishintshile izinto nginibizela lokho mantombazana. Sukela namhlanje nobhidweni ukuthi akekho. Ningaphinde nifune ama-slippers kumzamo. Ningaphinde nimtshele ngokudla ukuthi nilambile, nifuna amakota, nifuna nangu unkosikazi wekhaya. Yena manje enizocela kuye. Hayi nicele kumzamo. Amen. Umzamo akanalutho. Yeah. Unkosikazi wekhaya onotho. Nani bakwamayaba ngeniphinde nithole lutho. Konke kuya kwaNtanda. Siyabonga. Siyabonga kakhulu kumama. Amen. Hayi, uza vuka sana usiku.